Ninjani? Niyakhona ukungizwa lapho ngemuva. Ngithemba ukuthi niyakwazi ukungizwa. Ngani zakwethu angizukuba mude, angizokunimoshela isikhathi kuyashisa ne. Igama lami nguSipho Esihle wakwaNkomondi Sibongo. Bengikade ngifunda kusona lesikole about 17-18 years ago ne. Njengamanje into eyenzakalayo ngicela ngiphi indlebe ngani zakwethu ne. Because lento engiyikhuluma mhlawumbe ingangabaleka kuwena wena okhulumayo. Kodwa lo ngakhuluma thola ukuthi ngabaleka kuyena. Ngicela ningiphe nje umzuzwana angizukuba mude. Bafowethu nguSipho waNkomondi uphuma straight from le school ekuthiwa iSakhelwe High School. Ngithe mangiphuma kule school ngiqeda umatric ngo2008. Wait, ngilaleleni bafowethu. Mangiqeda isikole ngo2008. A year after lapho ngangena emasosheni ngaba imember ye-South African National Defence Force. Ngisevile kuleyo department as a military personnel for almost 11 years. Ngaphuma lapho angisekho military manje ngikwa-correctional service. Ngisebenza kwa-Department of Correctional Services. Ngokulula ngokwala mhlawumbe abanye bangizwa ngisebenza ejele. Ngingujele manje ngibona ngime lapha phambi kwenu kanje. Abanye benu mhlawumbe abanawo amafoni. Nike nabona maybe a few months ago kunojele wakwaphuma obala wakhuluma about ama situations enzeka phakathi ejele. Laba abanganitsheli ngawo labantu ba-idolize abayigebengu. So ngani zakwethu after ukuphuma kwaleyo video. Leya video yatrenda ngale ndlela ukuthi ngagcine ngithintwa abantu abakhulu abayiphathi mandla ezweni. Bayafisa ukusebenzisana nami, bayafisa ukusebenzisana ne-department yami. Ukuze sizoletha ushintsho ebantwini, not only youth. Bafethu ngicela ukuthi mhlawumbe unesikhathi sokujoga ne ngomoya nje wesonto unesikhathi sokujoga ngizocela sishiftele kanjalo. Yabo? Into engizonitshela yona naye ne. Lo mngani wakho oshomene naye manje into engihleka into engahlekisi la. 5 years down the line obeniphamba nestradi nezifana zalo. Uyothi ehamba ngemoto yakhe engasakwazi wena. Uyokusuthi uyakuxhomela. Kanti yaqala la indaba. Na understand? Bafethu since ngayithola ngiyi-content creator nengikhuluma ngalezi zinto engikhuluma ngazo, ngi-exposed to ama-stakeholders amaningi. Ama-stakeholders bafethu abantu noma ama-companies anendlela yokufanda abantu noma i-community. So since ngaba exposed to ama-stakeholders ne angisebenzeli la eMnambithi unfortunately. Ukubani kwakuyami ngiyafisa ngabe mhlawumbe bengisebenzela la. Ngisebenzele eGoli la ngisebenzela khona. So ziningi izinto engizenzayo kuma communities aseGoli engifila ukuthi azenzeki kuma communities ala ekhaya. Ngani zakwethu angikwazi ukushintsha impilo zabantu baledeni ngibe productive ebantwini basekudeni ngingiyabanga productive la ekhaya. Yabona ngani zakwethu abanye sasikhula nabo sifunda kuwo lamagceke. Ababethanda ukwenza ama-jokes nala kungadingakali khona. Namhlanje bahlale eToro basicela imali, masithi asinayo imali yobheka kuthiwa siyachoma. Namhlanje yibo laba ababothokile laba abakwazi ukusikhuluma kabi masibhekele benomona ngempumelelo esinayo. So nawe kugwema ukuthi ungaphenduki loyo muntu mnganami. Imost yenu la ngizonitshela ne ukuthi anitshelani ngoba i-uniform yalifihla ihlazo ngani zakwethu. Imost yena niphuma kumakhaya ne-order la anikhuliswa umzali owumama nobaba oshadile okukhulisa nama-siblings akhe endlini. Imost yena nikhulela kuma-extended families. Most yenu nikhulela kwagogo, abanye nikhulela ehlobeni. I-environment enikhulela kuyona yikho fresh ngale ndlela engicabanga ukuthi fresh ngayo. So la njengobula uzofuna ukuphika nomuntu mhlawumbe onomzali osebenzayo. Bro wami ngitrust mangikuwe 5 years down the line. Wonke lo muntu ocabanga ukuthi uyimpintshi yakho la njengoba nizo-interrupta mina ngikhuluma. Mina ngizonitshela lento first and foremost. Ngi-outer way lo feel I feel. Personally. I'm proud to say that. And ngiphuma kula magceke bra. Ya understand? So asike sifundeni ukuthi kwesinye isikhathi ne
asike sifundeni ukulalela kubalulekile. Mina sengichazile ngathi ngisebenza ejele. Abanye beni la bayoba ama-client ami bafana bami. Ngiyangitshela. Cela ukuvala kancane. Yabona namhlanje it's all fun and games. Namhlanje ngiyabona ukuthi niyakuhleka ngithi it's all fun and games. Ngisebenza ejele mina. Ngiyi-sports and recreation coordinator kwisente engisebenza kuyona. Ngiphinde ngirana ama-tuck shop angaphakathi ejele. Angisilo jele normal ojwayele ukumbona mhlawumbe usebenza kwi-section no-escort ama-offenders. Ngi-involved nejele. Yonke into eyenzeka kwi-center ayikho into engingayazi. So lobugebengu lezi nombolo le-gangsterism eniyibona i-pressure emahlweni enu ngane zakwethu, ngicela ukunitshela lento izoletha ukuhlupheka emndenini yenu, izoletha ukufa okuprematurely nofa kungakafiki nesikhathi abanye benu. Wengane zakwethu akusumdlalo lo, mina ngizonitshela ngina othi ngibongiqede nini esikoleni 2008 ne. I think it's like 17 or 18 years manje ngiqedile isikole. Niyangibona ukuthi njani anginasibazi ebusweni. Mina mangathi angibheke abanye bena abaphuza utshwala ngifresh nabo. But then ngifuna ukisho naye, ngaleleni. Into engifuna ukisho naye ngane zakwethu ne. Manje ekusema chief etha anisimele kancane bafethu. Into engifuna ukisho naye, yabo njengamanje uyaphuma la esikoleni uye ekhaya ujaha ukuye ekhaya kini uyodla iplate ongalazi nokuthi lifike kanjani phe kwetafula. Anwazi ama-sacrifices enziwa abazali benu ukuze niphile lempilo eniyiphilayo namhlanje kanje. Abazali benu bayincisha izinto for you guys ukuthi nikwazi ukusurvive. Yabona ngiyazi akekho umuntu ongafuni ukuba popular la esikoleni njengoba nisasebancane kanje. Niyathanda ukwaziwa, niyathanda ukugqama. But let me tell you something, most abantu abagqamile esikoleni high school bavama ukuba yibotho later on. Yantshela, yabona osisi ababebabi mina ngikhula nabo esikoleni. Bakhula bafunda baba yinto ethile namhlanje bona osisi abahloniphekile esisaba nokubashela bahamba ngeemoto ezithusana emgwaqeni. Ile iqueens ala esikoleni ngikunikeza u3 years uqedile la. Uyobucula in my time bra. Ngikukhuluma leli point engifuna ukulisho manje lilandelayo. Ngicela ukulidirector to amantombazane lasakhula ne. Wengane zakwethu, ngicela ukunitshela lento ne. Ningavumeli isimo sasekhaya la uphuma khona sikwenza ube isigqila sabafana kulomhlaba. Yabona your biggest weapon mntaka manje njengamanje it's fine bahlekise ngawo bathi umubi. It's fine bahlekise ngawe ungabi noticeable kulabafana abagqamile esikoleni. Focus encwadini zakho. Tshala if future yakho itshale namhlanje mntama. 5-10 years down the line ne bonke labafana abanihlalisa la babe beme lapha kovuka phansi nakompandla bedinga imali. Ngiyantshela. Ile queen lezi zamanje efaka igobhe ziwa-2 cm la esikoleni. Ngiyantshela yabo labo bantu. Kungedane babona begona ingane ezingenabo baba. I'm telling you. Xa ngiphithi uba kancane bafethu. Quiet niyangiphazamisa bafethu angikhona ukuqhubeka nenkulumo ngicela nime kancane. Yazi angizukuthatha nemizuzu eminingi kangaka la. Ngizohamba bafethu ngizosala nikhuluma. But lento engiyikhulumayo to some of you, not all of you. Abanye yafika emadlebeni abo and ihamba izifike nasenhlizweni kubona. Abanye benu. Yabona namhlanje ngangayinaka lento engiyikhulumayo. Let's awuzingenze le short example ne. Nangibonga ngipatient kanjani na njengamanye ngicela ngane zakwethu ukuthi sizizwane ngoba ngifuna ukudlulisa imessage. Ngane zakwethu yabo ngaze ngaphuma kulesimo engikusona ngangena kule minyango engisebenza kuyona ngale. Le person oyibona la iyanyamalala. Peace. And manje ngitshela ngithi yekani uku-idolize ijele, yekani uku-interrupt. Ngiyakhokhela uthi ngingayikude. Ngiyakhokhelwa ama departments.
even nabantu abama-private sectors ukuthi ngizokhuluma mina. Lento engiyenza kunina ngithola imali ngokwenza lento, but la ngakhulela khona la ngeke ngizo-charge oma bami ababengifundisa nobaba bami abangikhulisa la ngizoba-charge ukuthi ngikhulume nani nina nabafowethu nodadewethu kunama-relatives ami somewhere somehow. So angizi ukuzowenza imali ngani. Nina nikubona kungu-useless ukuba khona kwami la nizongi-interrupta guys, niphazamisa abantu abangathatha umphako oyobashintsha forever elifini yabo. Musu ukuba selfish bra. Wena uma ukuthi awukho interested into engiyikhulumayo vala amadlebe ufaka ama-earphones or something, but ungaloku uphazamisa into engiyikhulumayo. Ngoba lento ophazamisayo oyikhulumayo ayikho ayinale vele engakanani ukuthi ngaziphazamisa. Cela ningiphendule umzuzu enginishiye. Nganza kwethu ngaphandle kwama-public talk nawe engisazowahamba futhi next year I think i-department yami izongi-allow ukuthi ngihambele okokuqala i-province bengisebenzela yona, but isifiso sami ukuthi angikwazi ukwenza kahle emazweni ngivunywa abantu bezizwe ngingenzanga kahle ekhaya. Indlela enhle iqala ekhaya. Charity begins at home. Nganza kwethu bafowethu sengikhulumile lo sisibambo othi ngintshele lento ne amatshe precious ongahlangana nawo la emhlabeni kumele ugubhe lokwangempela ukuze uwathole. Ya understand? Fana nalento phakathi kwamathanga akho. Ngiyaxolisa ukuyikhuluma kanje le ningangiphazamisi. Ngifuna ukuyiqede le. Niyazenza lezi zinto ne. Ngizozikhuluma because akusizi into enzenza ngazathi niyamangala masikhuluma ngalento le. Wenganza kwethu the earlier uzi-expose kubafana. Number 1 ngicela ukuyikhuluma le. Angisona isishimane mina. Sukela kusase kula magceke angikaze ngaba isishimane life yami. So lo muntu ekhulumayo uneshow yalento ayikhulumayo. Wenganza kwethu yabo the earlier uzi-expose kuthina abafana ne. Ngalesikhathi lesi sekumele iqala impilo ibe matured khona ne. Uzobe usuyi-used object. Imvelo uzobe ungasenayo. Asikho isidingo sokugijimela ukujaha abafana manje. Yabona at a later stage ne ukhona labo bhuti oyoba i-type yabo uma ukwazi ukuyiphatha kahle ilabo bhuti laba aba-well off elifini. Mahamba uzalela abantu abazojeba bhalisela ingane yakhe imali yegrant. I understand lento le. So ngicela ukuphuma emantombazane sengifuna ukuze majiteni ne. Majita ngicela ningiphi indlebe bolova bami. Ngiyanicela ne. Yazi thina samajita ne. Kubhlungu ngoba i-most yezinto esihlangabezana nayo la emhlabeni asiprepare for yona. Impela yomjita inzima majensi. Yabona bafethu ugovernment wethu manje ngathi niyabheka more focused kubantu besifazane naseyinganeni. Akekho umuntu ogroom ingane yomfana ukuthi kumele iphile kanjani mayikhulu. And ngaleso sikhathi most yethu majita sikhula emakhaya la ubaba uthola ukuthi awumazi nokumazi. Kwesinye isikhathi noma ekhona aka-add ne-value empilweni yakho akakupha ama-morals nama-values ongathi uma uwabuka kuyena ufisa ukubonelela ukuthi uma ngiyindoda ngingafisa ukuba nje. So nganza kwethu eyena impilo ibucayi nini ekumele ningilalele la bafethu. I-self-confidence ngiyayi-understanda clearly iqala ukulimala from la esikoleni. Yabona uma uwumfana ungekho good looking uthola amagama ayiziswane ubizwa ngomfene ngosilwane ngobani. Lezo zinto wait guys wait lezo zinto lezo ne lezo zinto mawuzodelelwa ngezici onazo. Yabona mawuzodelelwa ngezici onazo mntama noma udelelwa ngesimo sasekhaya uphuma kulona ne mhlawumbe uthola ukuthi ufuna intombazane ethile la esikoleni i-attention yayo uyitholi because awuwameet ama-standards. Ya understand? Bram leyo nto iyayilimaza i-confidence. Ukungatholi i-booster enough from ekhaya umfana leyo nto iyayilimaza i-self-confidence out yami. Let me tell you something mjita wami. Lama rejection ofesana nawo manje la high school. Funda. Akusinto kumele uyithathe uyifake ekhanda le. Njengamanje sibuild out yami hamba esikoleni funda. And engingakayi nje kude ngendaba yokufunda. Yambona lo mjita ongivideoizayo la. Lo mjita wathi mayephuma la ngo-2012 kule sikole. Wathola udiploma, wathola admission to diplomas ne. Wahamba wathola imisebenzi ko-DeFi wasebenza endaweni ehlukene. Wathi manje ebuka impilo zethu ebuka impilo zabanye abafethu abakhona la eroundini. Athi yena uyaba-idolize mayebabuka. Wathi shuthi lo matric enginawo akusumatric ongashintsha impilo yami.
yazi into engiyithanda ngomduduzi umduduzi wabuyela enawo umatric ono D ne wabuyela wayowenza ugrade 11 ena 28 years hey Shaf. Ngeke phela kuqhubeke istory. So laleleni phela ngizoqeda istory salo mfowethu. So lo mfowethu lo wabona ukuthi ebafethu ngicela ngiphi ithumba man. Hey. Etha. Hayi man, hey. So lo mfowethu lo ubuyela uyowenza ugrade 11 una 28 ne. Unawo D. And waba nento yokuthini? Angifuni ukufundela laba ngazikhona. Wahamba wayoregister esikoleni eBergville waresign eDunlop umjini. Wahamba eseyithengile iuniform ethenge yonke ifamily ingazi. Lo mjito wayesha ngama-dreads angaka wawagunda wonke ama-dreads wathi yazini manje ngiyogqoka ischool uniform ngiqala kabusha. Waqala kabusha yezwa. Yazi uthe ma ethola umatric umduku. Uthola umatric ontsonto ngisho kudlulo wami mfethu. Umatric kamduku wathola admission to bachelor's and nami ngangiphume ngo-bachelor's but not lo kamduku. Okamdu uhamba no 6 no 7 phela yayibona leyo nto le lalela akasipheleli lapha istory umdu wahamba wayoregister e-UKZN yangizwa ngithini ku namhlanje njengoba sikhuluma kanje today njengoba silinga kanje umdu ulinda ama-results e-honors from evarsity. Okay, guys, yeah. So, I go, hey. PhD. I feel my throat. I get your pay. I go. Yes. So yeah. Then for the vision kanza kwethu ne. Mina ngikhulele kulomphakathi na ngikhulela kuwona ne. Umphakathi wethu bafethu maningaphuma nibona izwe la ngaphandle. Ngizodiscover bafethu ukuthi umphakathi wethu sihlala kwi-community epoor. And sonke njengoba sila myself included. Majority ethu siphuma kuma-background apoor. And bafethu ntshele i-crime akusindlela yokuqeda indlala ekhaya kini. Ziningi indlela zokususa indlala ekhaya kini. Ngifuna ukunikhombisa something ne. Mark my words, ngizwile ngitheni ngomduku nini. And umduku usafarela indaba yokuthola umsebenzi ne. Currently as we speak, I'm one of our content creators amakhulu kwikhaya. I'm going to post this guy kwi-page lami. Uzozikhulumela kwi-video ne. Lo mjita ngesiphela isikhathi engawutholanga umsebenzi. Yayizwa leyo. And bafethu, ngifuna ukunitshela lento. Awusoze ube ngcono than indawo ophuma kuyona fethu. Njengoba ngila, ziningi izinto engabe ngiyazenza. Baningi abantu abangidinga ama-services abo. But umoya wami uhlakisekile kahle bafethu. Indlela enhle iqala ekhaya. Nani akunina nonke enizoyithatha yonke into engiyikhuluma la. Kakhulukazi kulabo lova abangafuni ukulalela uma ngikhuluma. Kanza kwethu le gangsterism eni-idolizayo ne crime eni-idolizayo. Inendawo eziwu-2 ezokushiya kuyona. Ngiyangizwa abanye benu nokukhuluma naney'nombolo ne. Ama-destiny enu kule nto eniyilandelela abafana bami. Yijele noma yithuli. And maligejile ithuli. Awukho umuntu uzomthola ejele kuyama. And mhla ungithola ejele. Trust me, bro.
uyophuma ubatshela ukuthi yabona lo mjida mayethi lento ebesiyibona ku-assembly ezama ukuba patient nathi ngale kwalawa madonga ngiyenyito bra ongeke uze uyithande so njengamanje hlala ungangilaleli ne but the only time will tell ingane zakwethu isifiso sami ukuthi ningasondeli entweni efana nalezana yazi njengoba sabantu balaka iba fethu we are far greater than lento esiyicabangayo nesiyibonayo esibukweni in case benganitsheli enough ne eshadeli imali lapha fethu azilokhuza fethu bafethu ula hey Onganza kwethu ngikuliza ngathi sayibambile mfana kamama wasebenza wayisiza wasebenza kakhulu ngeke uyisole njengamanje to some of you guys ungaba umdlalo lento but deep lento bafethu sengizovala lithi ngitshele mina ukusebenza kwami correctional services ku-expose entweni mhlawumbe nini ningekho exposed kanzene ngibe exposed to into ebizwa kuthiwa i-anal cancer i-anal cancer mostly enganiyazi and uma ungathi angikuchazele deep ngalento ekuthiwa i-anal cancer ungabona ukuthi akuyona indlela bafethu i-anal cancer le ikozwa yini i-anal cancer ikozwa ukuthi abafowethu la ngemuva bafihla izinto lezi ekungamele siyibone and i-anal cancer futhi ikhandwa yini khumbule ejele kunabantu ababoshwa ngama-80s 90s 2000 ne abangasakwazi ukuhlangana nalomunye umuntu wena njengoba ungaka mnganami uhleva kulabantu ohleva kubona la ngale uyophenduka umfazi uthanda ungathanda la understand so Sithuleni abona ohleva kule sikole ngikhule bekhona abanye bancane bangaka ohleva kule sikole ngakhula bekhona imosi yabo sababheki wabo namhlanje abanye basemajele omunye ngahlangana naye ejele ungasamkhumbula lokuthi ubani zama ukungikhumbuza ukuthi ngangifunda naye la esikoleni ngamgqilazela kona lokho ukuthi kanti uyangazi ivinwesi yayibona yonke le engenzeke phakathi kwenu ngi-expect ukuthi ngiyobona abantu abama-future leaders ekhanda and enye into sengiyavala manje sengiyavala-ke manje okufika bafethu ngifuna ukunitshaya lento kunento le ibalulekile bafethu ngicela ningiphi indlebe le ibalulekile kakhulukazi laba abafunda u-grade 11 no-grade 12 bafethu le ibalulekile kakhulu mhlawumbe laba ba-grade 10 ngabeqa le bafethu kule sikole lesi mina ngokwazi kwami le kuneklasi laka-physics kuneklasi laka-commerce bese kuba neklasi laka-general kunjalo le ngane zakwethu kunento esiphila under yona kule country le ibizwa ngokuthiwa i-system leyo eranwa ama-politicians ne we were made to believe senziwa sakholwa ningilalele and lento nina niku-grade 11 naku-grade 12 i-crucial ukuthi niyilalele lento izonisiza madoda in the near future bazokhumbula othisha benu lento engizoyisho manje ukuthi ngama-late 90s nangama-early 2000 ugovernment wayekhipha ama-funds kwikhaya esponsora ama-project aka-maths and science kunodoktar abaningi abayiswe ecuba abanye bafunda ko-australia abanye bafunda local ya-understand leyo energy yama-funds azange izikhishwe enganeni zaka-commerce azange izikhishwe enganeni zaka-general azange futhi izikhishwe enganeni zakuma-special schools because kuma-special schools satshelwa manga ukuthi abantu bakuma-special schools abantu bama-slow learners in real life nela ngiphila khona umuntu ofunda esikoleni sama-special schools umuntu o-acquire i-skill sezandla umuntu okwazi ukuyiqasha engaqashiwe umuntu ongalambi loyo enye into kwenziwa sabhilive ukuthi iy'ngane zaka-maths and physics zihlakaniphe okudlula wonke umuntu akuyona iqiniso leyo. Please
guys, please, take it serious, please. Guys, this is serious. Nani ngale. Lapho kuleyo umbrella. Maths and science, ne? Maths and science. Babalekile kwi-spectrum sakwa-health, kwi-spectrum sakwa-engineer, kanye nesama-architect, the list goes on. Abantu bakwa-commerce, uma ukuthi wena ufunda u-commerce njengoba ungilalele mina phambi kwakho la. Abantu bakwa-commerce, ngibona abantu abama-business personnel ekhanda. Ngibona abantu ababoosta i-economy yekhanda ekhaya. Njengamanje sikwi-country la kumanipulethwe khona i-rand to i-dollar. Esilalele. Yabona abantu abaphasayo esikoleni sengikhulumayo iyayenza. Guys, let me tell you this, ne? Kulabantu bakwa-commerce, sinabantu bethu abama-future financial ministers. Guys, kubantu bakwa-history, sinama-activists ekhaya, sinama-president, sinama-judge and stuff. So, ugovernment mayizobulala, aningilaleleli, ugovernment mayizobulala i-political consciousness kubantu bakwa-history, kanye nabantu abulale i-economic consciousness kubantu bakwa-commerce, kwayenzela ukuthi njengoba beranizwe elinabantu abangekho politically enlightened guys. Yingakho namanje onke ama-graduates engahlangana ezweni lonke abakwazi ukufoma imatch esolid engalwisa yonke le-injustice eyenzeka ephalamende. Nganzakwethu phakathi kweli kunabantu abasimadi lapha abayizwayo le nto engiyishoyo. Now-understand? Into engiyicelayo kuyini abafowethu, musani ukuyi-expose entweni ey'fana ne-crime nama-drugs nokudayisa imizimba yenu kosisibanga ngoba nithi niyahlupheka, ngoba nithi nifuna umuntu afake inkukhu ekhaya. Yikuphi okungcono ekuthenini ufunde later on uyimele ube nama-resources akho nokuthi uguliswe yinto okungahambi uyoba nayo. So nganzakwethu engishoyo nje ngicela niphaphameni nithandaneni, uyithande wena kuqala. Ungafundeli ukupasa, ufundele ukwazi. Ngingafundeli ukupasa, ngifundele ukwazi. Leyo nto iyongisiza in the long run. Angingabe ngisabayo umuntu uNkulunkulu abe nani nonke. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Warden Komonde. Usesikoleni la complete khona matric. Uyala abantu abalapha kulesi yesikolo ukuthi ubugebengu abukhokheli, uyabatshela nje ukuthi kungalaleli esikoleni, kungalaleli bothishela, kungalaleli batali, kungakulidela akuyiphi impilo njengoba simuva khuluma. Warden Komonde ukwaduma kakhulu ngevideo lo enda lapha ku TikTok. Aqalisa abantu ngokuthi ejele akusiko ehotela, abantu abaphuma ejele baphuma ba-idolize ejele, bakhuluma ngazo ukuthi ejele bekumnanzi, bangalikhuluma iqiniso ukuthi kahle kahle kwendakalani lapha ejele, balalana bodwa. Ngitini lwathi khuluma lokwenda ukuthi atrende ngendlela lesimanga abantu futhi bamthanze for iqiniso lakhe. Please do comment what you think below down on the comment section. I'm signing out, so goodbye.